upastor wesizwe, upastor Lingumothanda. Kama-ke ilona leli sisisebenzayo. Size kanje. I'm a fashion designer. I design iy'mpahla ezinhle kakhulu, timeless clothes. Ngibuka ukuhlala ukoking kakhulu. Kodwa-ke ngibuye ngithi ukuthatha i-break. Kodwa njengamanje ngibuyeke ne-brand enhle kakhulu, timeless brand. Impahla yami yamaKrestu, impahla ehamba nogcobo likaNkulunkulu. Ukuyibona le mpahla le uma uyibuka kuyimpahla enogcobo ehamba nomoya kaNkulunkulu. So uma uyithanda le jacket enhle kangaka engiyigqokile ngoba-ke ngeke uyithole nawe ngaphandle ukuthi uyithole kumina. Yabo, uyigqoke noma ube-proud njengomKrestu. If you love into yobuKrestu, this is a brand for you. Yabo. Siyabingelela. Abantu bagqoke kahle begqoke impahla enogcobo ehamba ethuwe incebo kaNkulunkulu. Yabo. Okay, sibekujabula amaphupho inamba yami isebenza kuphela. So ngo-9 ngiyafika ntambama kuphela. So ngo-9 ngiyafika ntambama nakhona ngomuntu oyimember echannel, umuntu omnandi wechannel kuphela. Uma yena yeke le namba. Inamba akakwazi ukungathapha kuyo. Abantu bayangathapha ngobuningi. I don't know ukuthi why bengathapha ngoba akukho la ngithi khona abantu bengathapha khona. So ngiyacela manje ukuthi sibambe umthetho. From Monday to Friday kuphela. Sangiphila ngesontweni ngenceko. Sibeke la uprethe ingxaki ngabe uthi uma uphupha ubona impophoma kushode. Yes siyabingelela, yibo siyacela kufanele ube kanjalo manje kwethu. Uma ubona impophoma siyenzile vile we uma uphupha usempophomeni. Njengala akekho empophomeni, uphupha ebona impophoma, eboniswa impophoma. Nake singabusho. When you see a waterfall, not when you are at a waterfall vicinity, but when you see a waterfall, when you pophoma. One ngobesintu uma umenze uphuphe impophoma kuwuphawu oluthatha njengolutho uma uyibona. Olukusho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi kunomsindo okukanye kunenkulumo ekhona kodwa okumele uyisumele uyilungise ey'ntalweni zakho. Ikakhulukazi uma kuwukuthi kade kuzwakala lo msindo omkhulu wamanzi empophoma. Lokho-ke lo msindo wamanzi empophoma umuze uhaze kakhulu lapha. Lo msindo uyibona ukuthi ukhona ukuthi unale nkulumo noma kunento umsindo efana uyayilungisa wena esidalweni esidalwa siphakama nomsindo, iphakama nenkulumo, iphakama nonako oluthile efuna uyalilalela wena. Ingenzeka kukhona izinto efuna uyayilungisa ngoba ulalele. So le mibuzo iphakama manje nalo ulaka nalo msindo. Okhona ufuna uyawulungisa wena noma kunalento enkulumo esala kunalomsindo osala ufuna uyawu-addressa ko. Ola sibhekane nawo. Number 2, kwesinye isikhathi uma uphakela impophoma kungabe ubuphawu oluhle noma uyibona osuke lukhombisa kungenzeka uyatshengiswa-ke isizinda samanzi okumele uzivakashele noma usebenzise ukuyihlambulula. Ngoba kwesinye isikhathi kungenzeka umuntu odingayo ukuthi ngathi ngahlambuluka, kodwa bese ukhonjiswa-ke lesi sizinda ofuna uyihlambulule kuso. Omunye angakhonjiswa isiziba lafuna ihlambulule khona, omunye ukhonjiswa yini ulwandle lafuna ihlambulule khona, omunye bese ukhonjiswa into eyimpophoma lafuna ihlambulule khona. Lezi zinto azifani kuya ngemimoya nangey'dalwa zomuntu noNkulunkulu womuntu. Okay. Number 3, kungenzeka uma usithole ngophawu ukuthi uma uyibona usuke liveza ukuthi empeleni kungenzeka uzofumana umusa wena nenhlala kahle uphinde ube umuntu ophumelelayo. Asivale isambulo 22:1. Wayesekhombisa ufula wamanzi okuphila ukucebezela njengecrystal uvela esihlalweni sobukhosi sikaNkulunkulu esewudlo. Abehle njalo amanzi awuNkulunkulu. Awuvame umusa, awuvame impilo, awuvame isibusiso phezu kwempilo. Ayikhohlwa impahla inhle kangaka ngazakwethu. Abantu bafuna ukugqoka kahle impahla engajwayelekile. Ngiyazi ukuthi namanje imali okhona ngengukuthandayo nizogxila ko kakhulu u-bokeh green. I love this color. So if you love impahla yamaKrestu, uyayithanda impahla enogcobo, uyayithanda impahla ethungiwe yagcotshwa enikeza ugcobo lamandla, why not? Get yourself one. Yabo, siyabonga.